siyagijima uyazi ukuthi sikuphathela yonke into lapha ku Facebook ungasichecka na kwi YouTube sizwe blose igama lami namhlanje sihambelwe isihambili esiqavile uNdunankulu kaZulu umfundisi ophinda beyimela lapha eZululand ubaba uthula sizwe Buthilizi asibingelele shenge sibingelela kakhulu Ndelo nabalandeli bonke be-podcast affirmation. Siyabonga kakhulu shenge sibonga nangesikhathi sakho ukuthi ekubhizeli kwakho kodwa usithola isikhathi sokuthi usivakashele kakhulu ngibona kusemqoka ukuthi izinkundla zokuxhumana njenge-podcast affirmation sikwazi ukuyisebenzisa. Siyabonga kakhulu shenge ngicabanga ukuthi kuzoba sekathi kukhuluma into engekho bekuthi bese kuyisikhathi futhi sizaba ukuthola usheke ukuthi ngendlela indaba yokuba umatasa kodwa yasibonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje sigcwele simtholile la ku-podcast affirmation sibonge ukuthi ahlonipha ashiye yonke into but soxoxa nje ngeinto ezihlukahlukene ozoyibona ekugcineni ikhasini labo lapha eZululand sokutshela konke ngayo nayo uzokutshela futhi ukuthi bese iphumile lento uzophinda uyithole laphana or uzoyithola kanjani shenge zikhulu izinto cabanga ukuthi isikhundla esikhulu kakhulu leso siphethe but abantu bahlele befisa ukwazi shenge ukuthi si-enthelani lesikhundla nanokuthi siqale kanjani mhlambe bengingakunika isikhashana eside kulama questions ami ukuthi isikhundla esihambisana nepolitiki noma isikhundla nje ukuthi ongangezwe lakhe usuke eyiqokele noma ubani abona ukuthi uyadeserve ukuthi abe lesi sikhundla shenge angithokoze Ndelo ngoba eNdlunkulu asikho isikhundla kunomsebenzi ngoba uma sizothi kunesikhundla abantu bayosuke bayitshela ukuthi kukhona okuyinzuzo okucoshayo kodwa umsebenzi lo kusukela ngesikhathi selembe kwakuba khona uNdunankulu wesilo okundunankulu wesizwe nesikhathi selembe kwakungomane uma uNdunankulu ekhona usuka esengumlomo wesilo uye futhi ongumxhumanisi phakathi kwesilo nenhlaka zonke zomkhosi inhlaka zomkhosi abantwana baseNdlunkulu amakhosi aseNdlunkulu uNdunankulu nguye ngokwesigaba sobukhosi ongwesibili laphansi kwesilo ngakho ke umsebenzi obucayi nomsebenzi odinga ukuthi uphathwe nenhlonipho ngoba uyinhliziyo yesizwe ngakho ke uma ongangezwe lakhe ememezela esandlwane ukuthi ubone sengathi ukhona umnikelo engingawenza kulomsebenzi ngingena ezicathulweni zesigoma umntwana waphinda ngene owenze lo msebenzi cishe iminyaka engamashumi ayisikhombisa 70 years umntwana wangena emncane kakhulu ngo-1954 kwadukuza emenyezelwa isilo sakwakhetha umthandayo uBusha isilo unyanga yezizwe ubheka uZulu kaSolomon wakwazi ukuthi umntwana bekulesi sikhundla ngaphansi kwesilo uBusha ngisho sengena uMdlokombane waba neqhaza elikhulu umntwana alibamba jobuzwa nje izibongo zesilo uzemthini kabheka uZulu zithi benesibindi ukutheleza ngokukhuthazela umntakandaba ngenxa yeqhaza umntwana waphinda ngena alibamba ngisho sengena lesilo esibusayo indlulamithi umntwana waphinda ngene isilumo isiZulu kaZulu umntwana waphinda ngene ubamba iqhaza elikhulu eqoqeni isizwe nokwenza okuyiqiniso nokulandela isiko lokubeka kwamakhosi ukuze isilo lesesibusayo sikwazi ukuthi silandele singene esibayeni na wonke amasiko alandelwayo ukubekwa kwengonyama ngakho ke
umntwana waphinda angene naye ulandele uNdunankulu abaningi ababe ngaphambi kwakhe singabala obebekhona abanye ngaphambi komntwana umntwana uShenge ngaphambi komntwana waphinda angene isilo ucetshwayo kampande kwakumnyama nakanqenelele ngesikhathi kubusa isilo uDinizulu kwakuwumaNkulumane yasomaphumi ngakho ke ngisho kubusa isilo umpande kwakuwuMasiphula ngakho ke inkosi nenkosi esibuhlezi isihlalweni iba nethuba lokuthi ikhethe uNdunankulu wayo ukuze kwazi ukuthi inhlelo zonke zikaZulu zihambe ngendlela. So Shenge bese fast forward nje ungakusho ukugcwala umlomo ukuthi uthe noma ehamba uShenge umntwana waphinda angene washiya vele eseqedile ngokukhusa ukuthi isale indlulamithi iqhubekele phambili ubukhosi bakaZulu. Umntwana waphinda angene wenze umsebenzi omangalisayo ngoba kunabantu abavuka bephikisa ingonyama bephikisa isiko ngoba siyazi ukuthi ingonyama le ebusayo yaba ingonyama ngokuthi isizwe sakwaZulu sikhiphe inkomo esalobola umntana enkosi ngokwenza lokho ukulobola umntana enkosi eSwazini abaseswazini babe ibophezela ukuthi indlalifa nenkosana yombuso iyozalwa nguye umntana enkosi nangempela ke okwenzeka ngakho kukhona ke abasendlunkulu bese bekuphikisa lokho beyinkantolo benza zonke izinto umntwana waphinda angene njengoNdunankulu kaZulu wakwazi ukuthi awukhombe umhlahlandlela kwaze waphuma ngisho isinqumo sejaji uMadondo eMaritzburg ukuthi ulwazi lomntwana waphinda angene ngamasiko ikhona okwazile ukuthi ucace indlela nokhomba indlela yaphambili ukuthi ubukhosi buhlelwa kanjani kwaZulu. Manje Shenge kule ndaba yepolitiki kulesi sikhundla kuyinto ejwayelekile ukuthi mhlambe umuntu okhona mbheka umntwana waphinda angene bephinda beumholi weqembu lepolitiki iNkatha Freedom Party nakho nawe ungenile eShenge kulesi sikhundla kanti futhi uyilunga eliqavile lenhlangano ethize yepolitics akukho ukuphazamisana njengoba ngichazile indlela ukuthi yayingeke iNkatha umntwana engena kulesi sikhundla 1954 iNkatha ize yasungulwa ngo1975 ngakho ke iNkatha ifike verse umntwana esewenza nomsebenzi kodwa futhi esingeke siphikise ukuthi umnikelo weqembu leNkatha ngo1994 ekulweleni imfuno zesilo nesakhiwo sobukhosi ngaba sikho lapho isakhiwo sobukhosi bakwaZulu kube iqembu leNkatha alwanga ilwela imfuno zesilo ukukhodesa kwaze kwayoshaya umzuzu wokugcina iqembu leIFP lingangenile okhethweni ngoba kungacaci ukuthi isigaba sesilo sithini kumthetho sisekelo ngakho ke umlando lo wesingeke siwuphikise ukuthi iqembu leIFP ilona lodwa iqembu elalwela ubukhosi bakwaZulu njengoba ubona ubukhosi bakwaZulu bungafani nobunye ubukhosi lapha eSouth Africa ngakho ke akuseyimpoqo ukuthi isilo masifaka umuntu kumele sifake umuntu okwipolitiki sithe masichaza isilo ukuthi simqoke kanjani uNdunankulu ngo27 January eSandlwane sathi silasibuka ngepolitiki kodwa sibheke umuntu osebenze ngaphansi komntwana waphinda angene ngoba umntwana waphinda angene ube nombono obanzi nojulile ngesizwe sakwaZulu sase sithi silo ilokho esibheke kakhulu ukuthi
nguphi umnikelo ozokwenziwa lo muntu ozongena ukuphumelelisa icebo namasu omntwana ngobukhosi nokuphumelelisa izifiso zesilo ngobukhosi nomhlaba wakwaZulu. Ngakho ke ipolitiki ayingeni nakancane kulesi sikhundla. Beyithi kuya lapho share ukuthi angigcini yididida as ama-politician ngoba phela lesi sihlalo sikaZulu wonkana, I think regardless of political affiliation and all, ukuthi akugcini kube nokuqaphalela ukuthi because mina vele ngikwi-IFP ngigcine sengenzelela iqembu elithize ngesihlalo sikaZulu. Awenzeki kanjalo. Abantu abasusa umsindo, abantu abafuna ukusebenzisa isihlalo ukuthi kuzuze bona ngokwepolitiki. Abantu ababona isilo njengethuba lokuthi bayiqabise bona. Kodwa thina esifundiswe umntwana waphinda ngene asoze nangalolodwa usuku sisebenzise ubukhosi ukuze kuzuze iqembu lepolitiki. Siyakwazi ukwehlukanisa umsebenzi phakathi kwepolitiki nomsebenzi wesizwe, umsebenzi kaZulu, umsebenzi wasendlunkulu. Ngakho ke abasuke bekhala ngalokho yibo kanye abanesilungulela sokuthi babefisa ukuthi kungene umuntu kulesi sikhundla ozokwazi ukuthi adatsele isiginci sabo angalaleli izifiso zesilo. Shenge ngibuke indlulamithi umuntu osemusha ngokolimo ke lwanamhlanje. Kube ngibheka uNdunankulu kaZulu ubukeka awumuntu futhi naye oyoung. Akhona ama-programs eniba nawo ukuthi kubenefite abantu abasha ngalesi sihlalo sokuba uNdunankulu Shenge, because abantu abasha mhlambe nawo bayafisa ukuthi bayivandakanye. Sibona isimo sokungasebenzi siphezulu kanjalo, so mhlambe bengene umuntu omusha njengawe kuba nethembe nje ngicabanga ukuthi ubuyisa na that hope ukuthi mhlawumbe kukhona okuzokwenzeka. Abantu abasha basenhlizweni yengonyama kangangokuthi isilo siqambe ibutho labantu abasha ukuthi usilwa netshe. Sihlose ngalelo butho isilo ukuthi kufundiswe ikakhulukazi abafana basebancane ukuyiphatha nokwakha isimilo, nanokuthi abantu besifazane baphathwa kanjani, bahlonishwa kanjani, bavikelwa kanjani. Njengokubona kuleli izwe ukhona ukuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Ngakho ke ingonyama ibeke oqhulwini ukuthi abantu abasha babe ingxenye yazo zonke inhlelo ezenzeka endlunkulu. Engikholwayo ukuthi sizobona umthelela walokho ngokuhamba kwesikhathi, ngoba isilo sithe sisuka nje sathi cha abantu abasha sizofisa impela ukuthi sibeke iselibanzi entweni ezithinta bona. Because ngibuza nje lo mbuzo Shenge, ngibone isupport yabantu abasha mhlambe bobheka laphana kulo umkhosi nomhlanga. Angazi mhlambe i-observation yami, but the way ababetshengisa ukusithakasela ngayo isilo kwacaca nje ukuthi nabo it looks like amathemba abo bawabekile kusona. Ikakhulu ndelo ngoba umkhosi womhlanga ukhula unyaka nonyaka, ngoba abazali bayabona ukuthi umphumela wokuthi izingane zamantombazane ziphathe kahle nemfundiso ezibuya nazo emkhosini womhlanga nesibusiso esuke sivela esilweni, bayawubona umehluko empilweni zengane nokugcizelela imfundo, ngoba isilo lapha emkhosini womhlanga sigcizelela kakhulu imfundo njengesikhali esingeke
sephucwe umuntu ikakhulukazi amantombazane. Ngakho ke unyaka nonyaka sibona lo mkhosi ukhula okufakazela khona ukuthi isilo sinamasu amahle, sinamasu azophumelela ukusiza intsha yakithi njoba intsha yakithi ihleze emakhaya ingasebenzi izokwazi ukuthi ithola amakhono ikakhulukazi ngokukhangisa izinto zesiZulu ezifana njengemvunulo, ingqoko, zonke izinto ezisetshenziswa abantu, ubuhlalo esingayithatha thina kancane kodwa eziwumcebo nengakwazi ukuthi iphilise abantu bakithi abangasebenzi. Namhlanje sivakashele umfundisi uThulasizwe Buthebezi oyimela lapha eZululand kanti sibheka kakhulu umsebenzi kanti ugcizelelile kuleyo msebenzi aphathiswe wona okuba uNdunankulu wesizwe podcast affirmation. By the way, ungakhohlwa ukusilandela einkundleni zokuxhumana lapha ku Facebook, sinalapha esi-update khona Facebook page yethu, usicheke khona uzothola ukuthi kuningi ozokuthola ngeindaba ezicurrent ezenzakalayo. Uzothola nje indaba unkosikazi uNosiviwe bapisa nqakula se-update ngento ezikanjalo, uzoyithola boya epage lethu uthola ukuthi sekuhambe kwagcinaphi nodaba lwakhe. Kanti shenge ngicabanga ukuthi enye into engicabanga ukuthi abantu abasha ngaphandle kwabantu abasha umZulu nje amaZulu ayakhuluma ngayo shenge, ngicabanga ukuthi benginganika nombo 3 minutes nje usinike clarity yayo shenge, yilento yengonyama trust shenge. I think in the confusion eningi ngokusebenza kwengonyama trust mhlawumbe ngicabanga ukuthi isilo sesibambele njengohlalo manje. Mhlawumbe ungasichazela nje kancane ukuthi sibe ne-understanding ngale ndaba yengonyama trust. Ingonyama trust isikhwama esasungulwa umntwana waphindangele esephuma ukuba uNdunankulu wakwaZulu. Sekuzongena umbuso wentando yeningi. Lapho kwaqoqwa khona wonke umhlaba wawungaphansi kohulumeni wakwaZulu waba ngaphansi kwesikhwama kuthiwa ingonyama trust. Ama hectare alapha ko 2.8 million hectares. Ukuze lo mhlaba uvikeleke ungabi ngaphansi kahulumeni. Ngoba umntwana wayibona ukuthi kusizana ukuba nengonyama kodwa izwe lingekho. Ngokuhamba kwesikhathi kube khona inguquko, abanye abantu befuna ukudla lo mhlaba kaZulu beyuconsela, kodwa isilo simdlokombane bebambisene nomntwana bakwazi ukuvikela. Umthetho ke uthi umkhuseli noma itrustee wengonyama trust kuba isilo, uma sithandile singakwazi ukuthi sifake omunye. Ngakho ke kulesi sikhathi sithe isilo cha sisacela ukuyibambela ukuze sikwazi ukubona zonke inhlelo zengonyama trust nakho konke ukusebenza kwayo, ukubona ukuthi ekupheleni kosuku akube abantu phela abahlala emhlabathini wamakhosi abazokwazi ukubona umehluko nenzuzo ngenxa yokusebenza kwengonyama trust. Kodwa shenge omunye uzokhala njengomhlali njengami ngisukela eMlazi ngithi manje sibenzani ukuthi isilo naso sogcina sibizwe eMaphalamende ukuthi asiso account, kuzokwenzeka kanjani shenge njengoba kuyisilo uqobo manje uhlalo wayo ingonyama trust nayo uzobizwa okakezwe kuthiwa akazophendula lapha phela uzophendula abafokazana ifunga sebenzisa lelo gama, kuzokwenzeka kanjani shenge? Njengoba ubona izwe lakwaZulu likhulu kangaka, iPhalamende likhipha nje indibilishi oku-22 million ngonyaka ukukhokhela izisebenzi. Ayikho imali engathi uhulumeni uyayikhipha ukuthuthukisa umhlaba kaZulu. Zonke lezi ezinye imali suke ingaqhamuki uhulumeni, zilethwa yimayini nabo bonke abantu abasebenza emhlabeni wakwaZulu. Ngakho ke ngeke isilo bese sithiwa yilokho ukuthi hawu khona bazothi ngonyama hamba ePhalamende
bese siya kumsebenzi omngaka wokuthuthukisa umhlaba. Ngakho ke ingonyama ithe kungcono izibambele ukuze ibe nesiqiniseko sokuthi izinto zenzeka ngendlela. Laba bathi basePhalamende bayoyibiza siyobona uma sesifika kulelo bloko ukuthi iliphi iqembu eliyoba ngenyawo lithi lona lifuna ukuzopheka ingonyama ngembuzo entweni esobala kangaka. Namanje siyakhala ukuthi ukubheka umhlaba kwaZulu nentsotsi elifakwa uhulumeni akwazi ukuyiqhathanisa lezi zinto. Mhlawumbe besibuyele wena Shenge ukuthi kunakho yini ukuthi wena kuma position akho uyithola uhlaseleka. Uma umholi uyohleza uhlaseleka. Uma kukhona okwenzayo uyohleza uhlaseleka kodwa mawuthula uthithibele ungenzi lutho abantu bayokuncoma bengakuhlaseli. Cabanga lento yenjaye manje kuthiwa ngesiZulu izikhokothe ehambayo. Ngicabanga at one stage kudala Shenge akazi noma usakhumbula yini thi uShenge ngathi uyilungu le-ANC emele IFP akazi uyayikhumbula leyo. Abantu basho zonke izinto lose ezingamawongo befuna ukukunameka ngodaka. Befisa ukuthi uyeke lokho okwenzayo ukuze umindeke amandla. Ngakho ke basho noma yini abafisa ukwehlisa isithunzi ngayo befuna ukudicilela isithunzi ngakho okusemqoka. Niyazi mina kuyo yonke into imisebenzi engiyenzayo whether umeya waseZululand noma uNdunankulu kaZulu ukuthi mayiphi imigomo elindeleke kimi iyiphi indlela yokuyiphatha elindeleke kimi. Ngakho ke ngeke bese ngima nithi hawu nakho bengibiza ngokuthini bese ngeke umsebenzi ongaka wesizwe ngenxa yamawongo esho abantu abangenayo inhloso yokwakha. Kulukhulu ukwakha kukulula ukubhidlisa. Kwesi Shenge ngiyacabanga nje ukuthi ngicela ukuthi ufake udouble thize laphana elithinta ungqongqoshe wezempilo futhi engathi akuphathanga kahle ukuhlaseleke okuthinta think abanye abantu besifazane and stuff. Ngokuthi kusemqoka empilweni ukuthi ngaphambi kokuthi wenze insolo ube nomfakazi. Ngaphambi kokuthi uhlasele isithunzi somuntu ube nobufakazi balokho. Ngakho ke isifundo engifisa ukuthi nabaholi bethu emazingeni onke basifunde ukuthi akwazi ukubalula ukuhlasela isithunzi somuntu nento engenaso isisekelo seqiniso. Ukuthi bafunde abaholi ukugwema ukuhlasela ngamazwi nokuhlasela ngenhlamba ubufakazi bongekho. Shenge ngiyacabanga besibuyela laphana eqenjini le-IFP kodwa ngicabanga ukuthi sekuyinto edlule manje. Bengathi khona bebe ngesifiso sokuthi la ugcina uNdunankulu we-province igama lakho belibuye lingasani. Yithini inhlelo zakho neqembu Shenge usazoqhubeka mhlawumbe ubheke into kanjalo? No, anti phela iqembu liphakamise igama likameya waseKingcetshwayo umhlonishwa uThami Ntuli ukuthi abe upremier candidate we-IFP. Uze ukuthi uma kwenzeka abantu bakwaZulu-Natal besinika ithuba elokubusa kube nguye ozoba upremier we-province. Ngakho ke sonke thina njengabaholi seseka lowo mbono futhi siseyinhlelweni zokuthi lowo mbono uphumelele. Ngoba njengabaholi sonke sinendawo yethu kumele siyidlale wonke umuntu unendima yakhe eqondene naye. So Shenge kade kucaca manje abantu abaningi bebuka sengathi IFP yathatha njengoba kuzo umhla ka-29 kakhulu ake ngixelele lesifundazwe sethu
iKwaZulu Natal bethi yathatha along the way wavele kwaqhamuka iMK iyakulalisa singaya manje kuzo zonke indawo kwaZulu Natal noma singaya lapha eRank eDurban Station siye eMakethe siye eGreytown siye eMaritzburg bonke abantu ngobuningi babo bathi isikhathi sokuthi uphathe iqembu le-IFP yonke indawo kwaZulu Natal oyihambayo namanje nje ngiza lapha kunensizwa laba bama-security engimisile sengena yasho yathi iyovotela i-IFP ngakho-ke igagaso ngeke usalumisa manje i-KZN yonke noma iliphi elinye iqembu elifikile ilungelo labo nabo be-MK ukuthi babe neqembu babe nemigomo yabo kodwa abantu bakwaZulu Natal bayasazi isandla se-IFP nokuphathwa i-IFP no-20 years uphethe iqembu le-ANC bayawubona umehluko ukuthi kungcono sibuyele eqenjini elakwazi ukukhiqiza amathuba emisebenzi kungcono sibuye eqenjini elakwazi ukwakha izindlu ezinesithunzi sibuyele eqenjini elakwazi ukuthi lakha amakoleshi okuqeqesha othisha namhlanje kuzwa into engakaze uyicabanga ukuthi odokotela abaqashiwe othisha abaqashiwe into engakaze yenzeke kusaphethe i-IFP ngakho-ke abantu bakwaZulu Natal babeke ithemba eqenjini le-IFP umongameli we-IFP uhlabisa naku-premier candidate wethu uNtuli ukuthi bahole lo mkhankaso wokukhipha abantu bakwaZulu Natal ngaphansi kwengcindezi ebuhlungu kangaka ukuphathwa iqembu le-ANC. Khona into abantu abakhala ngayo kakhulu Shenge mhlawumbe ungangilekelela ukuthi ngokweqembu le-IFP ithini plan yenu abantu baseNingizimu Afrika bakhala kakhulu ngokucima i-load shedding bakhale kakhulu ngendaba zagesi amanzi bakhale kakhulu ngamanzi Shenge luthini uhlelo lwe-IFP ukulungisa leso simo esibhekene nabantu njengamanje i-IFP iyaqonda ukuthi ukuphazamiseka kagesi kunomthelela ekuthenini namanzi angafinyeleli ngendlela emakhaya ngakho-ke i-IFP izobambisana nama-private companies inkampani eziyimele ukukhiqiza ugesi ukuze uyeke lo cimacima okhona ngoba lo cimacima okhona imbangela yayo inkampani ethiwa Eskom akwazi ukuba nenkampani eyodwa izwe lonke liphakela ugesi nabantu abafakwa khona kunokuthi basebenzele isizwe bese bona bebona ithuba lokuyihlomlela ngakho-ke njengeqembu le-IFP siyokwazi ukuthi kungabi u-Eskom yedwa kodwa sidedele nenkampani eziyimele ezinobuchwepheshe nobuchule bokuphakela ugesi. So i-IFP izoprivatize i-IFP izokubuka lokho ukuthi ikuphi okungcono ukuba nenkampani kahulumeni ehlulekayo noma ukudedela abantu babe yingxenye ukubambisana nohulumeni kodwa ugesi ukhanye thina sibona-ke kusemqoka ukuthi awukhanyi ugesi ungalokhu ucima ukuze nomnotho wethu ungalokhu uhixiza kodwa kube umnotho ozokwazi ukukhiqiza imisebenzi. Sike savakashelwa Shenge we-National Secretary we-Youth Brigade ye-IFP umlungise Mabaso sambuza naye lo mbuzo senirikhavile ekudluleni kwaShenge emhlabeni because uShenge Nsila umsunguli futhi we-IFP cabanga ukuthi naqhameke ngicwantwala edlula emhlabeni nanokuthi bekunama-doubts amaningi esanda kudlula ukuthi kunabantu abashoyo nje clean ukuthi hawe i-IFP ngaphandle kwaShenge thing of the past so senirikhavile ekushiweni uShenge umntwana waphinda angenwayo umsunguli weqembu
futhi uyena owakwazi ukuxhumanisa imumva lethu nekusasa leqembu. Ngakho ke asoze sa recover ekuthenini sishiwe ingqalabutho esezingeni lomntwana waphindangeni. Kodwa umntwana uhambe zonke izinto eseyihlelile, wakwazi ukuthi adlulisele ubuholi kumhlonishwa uhlabisa nalabo abamzungezile ukuze iqembu liphile noma umntwana engasekho. Ngakho ke siyabonga ubuhlakani bomntwana ukuthi ethe saphila akwazi ukuyibambela lokho kuthiwa ngesingisi managing the transition. Akwazi ukuyibambela yena ukuze imigomo yeqembu ingaphunyuki, ukuze inqubomgomo yeqembu iqhubeke. Ngakho ke sibona iqembu likhula liyaphambili kungenxa yesisekelo esashiywa umntwana, kungenxa yamagalelo omntwana. Yingakho kulolu khetho sithe do it for shame, ngoba sithi siyobe asisebenzanga masingasibuyisanga isifundazwe egameni lokuthi abantu bakwaZulu-Natal bonke abayikho nokuningi okwenzeke kulesi sifundazwe kungenxa yobuholi bomntwana waphindangeni. Kuyazwakala Shangu, kuyazwakala phela wehleli uNdunankulu wesizwe samaZulu, umfundisi uthula sizwe kuThelizi la kwi-podcast affirmation. Ungakhohlwa usilandele ey'nkundleni zokuxhumana njalo ukuthi usibheke laphana kwi-podcast affirmation page ku-Facebook, uzosithola ucheck-e indaba ezintsha ey'sanda kwenzeka. Uphinde futhi uye laphana ku-YouTube yethu uzosithola futhi ushengeke mhlambe before ngoba sesizophetha uzosazisa futhi ukuthi ipage lakhe laphana iZululand lihamba kanjani. Shenge ngicabanga indaba yalaphana kaCeza before sigoqe. Do you think isimo salapha kaCeza se-microphone sahendisheka kahle ngokwakho wasiphatha kahle? Ngibona ukuthi okusemqoka Blose ekumele sifundise isizwe nabantu abasha ukuthi isiko lakwaZulu lithini, nokuthi siyiphatha kanjani uma kukhona abantu abadala, nanokuthi umuntu nje kwaZulu nomuntu nje noma engenasikhundla unalo ilungelo lokubeka uvo lwakhe. Noma thina njengabaholi singalithandi, mina nje ngihlale ngihamba lokho kuthiwa ama-road show njengomeya, bakhona ithuba lokuthi umuntu aphawule into engangiphathi kahle, kodwa nginalo ilungelo lokuphuca umuntu umbhobho. Wonke umuntu unelungelo lokukhuluma abeke uvo lwakhe, ikakhulukazi-ke uma sekukhona umuntu omdala onjengesilo. Ukuyiphatha kwethu nokwenza kwethu kumele kukhombise ukuthi sekhona omkhulu phakathi kwethu, singenzi into ebesingayenza sisodwa. Ngakho-ke ngibona sengathi lolo daba njengoba lisungethwe amakhosi kade ehlangene no-premier ne-cabinet yakhe ngoLwesithathu bezodinga idala lolu daba. Siyathemba ukuthi amakhosi azobazi ukuthi afike esisombululeni, bafike esiphethweni, sikwazi ukuqhubeka nempilo yethu. Mhlawumbe nawe Shangu uhlawuliswe. Angithi phela uyedwa umuntu onamandla lapha embusweni isilo. Ngakho-ke njengoba ngichaza ekuqaleni konke engisuke ngikwenza, ngisuke ngenza mina egameni lesilo. Hey, ngabona kuvukuze kamabutho Shangu iqubulo lapha, ngabona kubi manje. Asazi phela sisuke sisebenza lelo. Ngakho-ke okusemqoka kodwa inhlonipho. Kukho yonke into esiyenzayo. Hayi nje ngicabanga ukuthi sesifika ebaphethweni. Ushengu uyasithola isikhathi sokuphumula, bawuthola isikhathi sokuphumula wenza kanjani? Ngiyasithola isikhathi sokuphumula, ngihlale nomndeni, ngikwazi ukuthi ngihlale nezingane, ngibheke ukuthi zenza kanjani esikoleni. Ozidova into esenzeka. Kusemqoka ukuthi njengabaholi imindeni yethu siyinika isikhathi. Kungagcini sesibheke kuphela umsebenzi bese sikhohlwa imindeni, ngoba nayo imindeni iyasidinga.
ngakho ke ngiyasithola isikhathi somndeni ngikwazi ukuhlala nezingane nonkosikazi okungisizayo nokupholisa ingqondo kuzo zonke lezi ngqinamba soke sibhekene nazo njengabaholi. So njengoba ulalela muphi umculo nje uthi bengirelaxele nje mhlawumbe ngosuku othi hayi namhlanje ngifuna ukuthi ushenge uyalalela muphi umculo? Ngikhule kakhulu ngomculo wamakhwaya. I-choral music ngaze ngaproducer ne-CD ngo-2012 i-St. Joseph Anglican Church Choir Dumsana Smakade ngimele uproducer waleyo CD. Ngakho-ke umculo ngiwukhonze kakhulu i-African jazz Abdullah Ibrahim yomasikela. Ngakho-ke ngiwukhonze kakhulu umculo. So awadlala amapiano? Cha, awudlala amapiano. Unjani uGatsheni? Ngicabanga indaba yaGatsheni ngathubisa yonke into. Ngibona noBulawayo engathi uvela ashiye everything ngeke uGatsheni angazi noma uyamazi ngishela. uGatsheni ngaloko umbona ngePrince Mangosuthu legacy cup olundi unyaka odlule samnika inkundla wanandisa umculo wakhe uyamangalisa sithokozela kakhulu. Laphana Shenge because njalo ngisho ukuthi sesiyaphetha kwezebhola Shenge. Yiphi thimu isapothayo nje kodwa hayi le ngifanayo. Kwezebhola Kodwa nilala olubabhesha khona. Kuyo yonke leminyaka nakubaqondisa abahlukene kusukela kuseumndeni wakwaSokhela kwasekugwabeni. Siyathemba ukuthi uSuthu luyokwazi ukuthi libuyele ezingeni lesisazi ukuthi bangakwazi ukuthi babe yini. Kwasokwamanje ngathi akuhambe kahle fana neteam yethu lapha iKaizer Chiefs uthanda ukuba nzima. Ngiyabathemba abafana ukuthi bazobuyela efomeni. Asithembe nje mhlawumbe lapha eZululand njengoba mhlawumbe ususho ukuthi kulama siqhumana kanjani kwenzakalani mhlawumbe nje lelo bingithi ukuthi kwenzakalani lapha eZululand indaba zabanzi khona ihamba kahle nazo zonke lezo zinto zogesi abantu banawo ugesi banawo abanzi. Inyanga kaApril noMay siyimisele ukuthi sivule imisebenzi engu-8 sishaka lombili imisebenzi yamanzi ade siwenza. Siyovula amanzi asemakhosini olundi kade siwenza kwaWard 16 siyovula amanzi yasobhokweni olundi kwaWard 7 siyovula amanzi asebaqulusini ayihlangene nokhetho kwaWard 15 emhlangeni. Imisebenzi lesiyenza yonke leminyaka amanzi aseyaphuma sekumele ke siyochazela umphakathi siyovula amanzi le esiphambanweni kwaNongoma size siyofika oPhongolo kogodlwayo. Ngakho ke kuningi umsebenzi ezobe siwuchaza kulezi inyanga nakulamaviki asele ukuze abantu bakithi babone ukuthi ngokubambisana ikuphi esesikwenzile ukuphakela amanzi eZululand. So ucathi inkathi izothatha 29 May 2024 uma sekubalwa kulezo insuku siyoba no premier we-IFP lapha kwaZulu-Natal ongumhlonishwa uThabinduli. Njengebe kungenzekalanga uzobuya futhi uzositshela mhlawumbe izathu ezenza ukuthi kungenzakala. Bangenzekalanga singabaholi siyobuya kodwa uma sizwa abantu basinika ithemba lokuthi sebekhathele ulohulumeni okhona sebefisa ukuphathwa isandla esisha. Athi ama-parting shots sifisa ukuhlonipha kakhulu indlulamithi yamakhosi ingonyama yethu siyifisele impilo ende sikhuleke emakhosini aseNdlunkulu ikakhulukazi iphini lika uNdunankulu kaZulu inkosi yaseMadungeni nenkosi uShinga usihlalo wamakhosi kwaZulu-Natal. Owakithi lo shema msorthi interject. Very good. Sasithokoza kakhulu. Sikhuleke kakhulu kubo bonke abantu esibambisene nabo
egcizeleleni ukuthi isithunzi sesilo nenkambo yobukhosi igcine ifike ezingeni elifanele. Don't you dare do what I want to do. If you do, please take pictures. See you in 7.